Ungangilibazisi wena sitha sami Sacando ukuthatha lesihlalo sihlekile lesi. Inkosi yasekuphakameni. Isihloko sithi isitha sihlala enhlizweni. Amen. Ngibonge abantwana basekuphakameni, ngibonga ukuthunywa. Ngokuba othunyiweyo akamkhulu kunaloyo umthumile. Amen. Ngala uma zabantwana basekuphakameni ngiyazibongela nokuthi ngifice usuku lanamuhla. Amen. Abanye lingabaficanga. Bangcwele inkonzo enkulu kakhulu ilena eqeda kuphethwa ngoba iyasikhumbuza ikhumbuza isifungo somuntu ngamunye. Iyakukhumbuza ukuthi usakhumbula ukuthi wathini. Iphinde futhi ikutshele ukuthi wathini uJehova kumuntu okhonza yena. Yikuphi athi
kufanele kwenziwe naloko athi kungenziwe. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, inkonzo enjalo inkulu ngoba bakhona abasindayo, basinde ekwedukeni ngoba bayilalelile le nkonzo bezwa ukuthi uthini lo nokhulumayo. Uma ufuna ukuya ekhanyeni uhamba kanjani, kanti futhi uma ufuna ukuya emnyameni uhamba kanjani. Sasikhona endlini kaJehova njengezwi lakhe alisho kubaprofeti basemandulo, walisho kumprofeti wethu lapha uShembe, thula kube kuye, ukuthi lolu suku bonke abakhe abayikwenza lutho ngalo, kodwa kuyoba usuku lokudumisa uJehova. Lolu suku lingumgubho wamhla uJehova esenze konke wakuqeda. Ithi-ke ndaba wajabula kakhulu, wabe eseyaphumula, wabe eselungcwelisa lolu suku. Sihlangene-ke ngendaba enjalo. Ngiphindele laphayana esihlokweni. Isitha sihlala enhlizweni. Sihlala kakhulu enhlizweni zamakholwa. Uma uphakamisa isandla uthi amkhetha uNkulunkulu, ukhona nomunye uthi nami ngiyakhetha wena ukuba ngihlale enhlizweni yakho. Khona sothe uyamkhetha uNkulunkulu wasePhakameni. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, isitha sihlala enhlizweni sonakalisa yonke into ewusizo lwakho, sikuvalele kuzo zonke intuba zokungena ezulwini ngoba sihleli enhlizweni yakho, lapho uNkulunkulu kufanele ahlale khona, noma umthetho kaNkulunkulu ugcineka khona enhlizweni. Kodwa uma isitha sesingenile kuleyo nhliziyo ekufanele kuba igcine noma ikhumbule ukuba uNkulunkulu wathini, bese bangcwele kuyonakala konke. Isitha uma sihlele enhlizweni senza inhliziyo yakho ingabi nalo uxolo. Isitha uma sesifikile enhlizweni senza inhliziyo yakho ingesabi ukwenza isono. Uma sesihleli enhlizweni senza inhliziyo yakho ingabasizi abanye abantu. Sinika ukukhukhumala, sinika ukuthi akekho omunye umuntu ngaphandle kwakho. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, uNkulunkulu ukhulumile nathi ngothando lwakhe olwesabekayo, wathumela nasemandulo abaprofeti ababememezela, abanye bafa bakhandwa ngamatshe. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, nanamhla kusenjalo, sibe isizwe esithandiwe lapha kulelizwe laseNingizimu Afrika. Asikabakhona isizwe sikaNkulunkulu esithandwe njengathi. Konke lokho okwenzakalayo lapha yinto okuthi uma ngabe yenzeka
bayithola eBhayibhelini. Akukho lapha abangayikhomba khona ngaphandle kwalapha. Ngoba uNkulunkulu wasithanda, wasikhetha, wasenza saba isizwe sakhe bantwana basePhakameni. Abanye bayisizwe samakhosi. Baba isizwe samakhosi nasendlini kaJehova. Uyehla uJehova esihlalweni sakhe ehlizwe. Uthi wena muhla akuzukhulunywa ngaye, kuzokhulunywa ngenkosi yesizwe. Ngithi bantwana basePhakameni, siyasenza njalo ke isitha mase singenile enhlizweni yomuntu. uShembe walibona lebandla eseshumayelile, wabona ukuthi bakhona abantu abamzwayo, kukhona futhi abanye abangamuzwa, noma bemuzwa abayichithayo lento ayishoyo. Kodwa kulabo abasuma bamlandela, wabe siyabona ubaba ukuthi njengoba sebabaneni, sekufanele kuba ngibeke abalawuli abazosala balawula labantu. Uma ngihambile ngiye kwezinye indawo lapha bebuthene khona, abe khona umlawuli ozobalawula. uShembe wabona ukuthi uma kufanele kube khona umlawuli wasemgcoba uMshumayeli, ukuba uMshumayeli alawule ibandla lelo elisuke likhona lapho, akwazi uMshumayeli ukuthi alikhumbuze ukuthi uShembe wathi singakwenzi lokho. uMshumayeli wabekwa njengomqaphi, eqaphe ibandla, ekuthe mayebona oluphembile ukuthi sebakhona sebagcwele, wayese eyakhumbula ukuthi akufanele abantu babe ngomaziphathe, kodwa kufanele kube khona umuntu ozobaphatha. Ayikho inkosi yesizwe eyagcoba uMshumayeli, yagcoba umkhokheli, yanyuka yayogcoba abavangeli nabafundisi, kodwa lokho kwenziwa nguShembe. Ngoba efuna umthetho kaNkulunkulu ubuse ebandleni lakhe ukuthi uMshumayeli akhulume ngawo, noma ngabe ekuphi. uMshumayeli abe nokuqonda, abe nokuhlakanipha, futhi uma esemkhombile ukuthi namhla wena uMshumayeli kufanele ukuthi aqale lapho ukuba acinge uMshumayeli ukuthi konje ngiyenzani ukuthi uNkulunkulu ajabule. uMshumayeli uyathandaza, azicelele yena, acelela abantu ukuthi besabe ukuphula umthetho kaNkulunkulu, abaqoqe abantu uma behlakazeka, enganikeli ngebandla likaJehova komubi, engabheki lutho olufika nomuntu. Ngoba unjalo uSathane uma ebona ukuthi kugadiwe laphayana, thumela ithunywa zakhe athi azifike nezipho ziyopha lo othenjwe uNkulunkulu. Abonge naye athi inkosi kubusise, kanti umukela amaketango azombopha. Uyaqala uMshumayeli, bayambona ukuthi akasasiyelwe uMshumayeli waqala. uMshumayeli sonokukhuluma okungasaqondakali. Bayambona abantu ade banayo izolo lokuhamba kwakhe, bayamlalela nasekukhulumeni kwakhe. uMshumayeli useyaqala uthi uShembe akakhethanga balala muntu. Kodwa
akekho umbuzayo ukuthi akakhethanga abalala muntu. Waba ngumshumayeli kanjani wena engakhethe balala muntu? Ngoba la ungakhethe balala muntu khona komshumayeli akhomkhokheli akomvangelo kwamathanda. Waba ngumshumayeli leni uma ngabe uShembe engakhethi balala muntu. Leli gama liyabadukisa abantu. Akusilo iqiniso ukuthi akakhethanga balala muntu. Umthandazo wemihla yonke wokuvuka nokulala uShembe solokamemeza. Izwi lakhe selokulamemeza. Lithi uNkulunkulu onamandla wonke yise wabo bonke abamkhonzayo. Amen. Amen. Ubashiya ngaphandle abangamkhonzi. Akasho ukuthi yise wabani nobani. Uthi yise wabamkhonzayo. Amen. Ngowakuphi lo Shembe ongakhethi bala la muntu. Kodwa ebeke abashumayeli, abeke abavangeli, abeke abakhokheli, abeke abafundisi. Ngabani? Ngoba khethwa ngabalala muntu. Ngoba bonke labantu babekela ukuphikisa izinto ezingafanele zibe khona endlini kaNkulunkulu. Babekelwe ukuphikisa izinto ezizoxosha uNkulunkulu. Ngithi ke bangcwele asinaye thina uShembe ongakhethanga abalala muntu. SinoShembe owasitshela ukuthi uNkulunkulu wabo bonke abamkhonzayo. Amen. Ngithi ke bantwana basePhakameni, uma isitha sesihleli enhlizweni, lesi sitha abantwana basePhakameni yilesi esangena isavula ikamelo noma amakamelo sayohlala enhlizweni yamfundisa umlangeni. Sanyuka sayohlala emsamo enhliziyo yakhe. Uma ngabe isitha sesingenile waqala umfundisi umlangeni wangaba sayibona engumfundisi. Wayibona naye ingxenye. Wazibonela ingana nobabamkhulu. Wayese ebona okusho ngibaba ukuthi akuyona into lena yokuhlakanipha esehamba veza ukuhlakanipha kwakhe emakoneni emva kwamadodo esekhankasa efuna ithimba elizomlekelela ukuthi ithwe ubaba mkhulu. Ngoba isitha sangena sahlala enhlizweni yakhe. Sase simnikeza amavesi, simnikeza zonke izikhali zokuhlukumeza ubaba mkhulu. Webemhlungu bantwana basePhakameni ukuthi owafika nalento okungena owathunywa uNkulunkulu kulelizwe akazange akuthola ukubusa. Laba ebalethela isipho abasibonanga lesipho sesikhulu, kodwa babuka yena ukuthi njoba sowushilo pho kanti manje akasahambi ngani sisali nathi. Kwase kufike isitha uma sesifikile asigcine ebandleni nasekhaya. Umuntu uyaye asuke ekutheni uyindodana kulomuzi. Isitha simtshela ukuthi mkhulu wena kuyihlo. Isitha sithi uyihla kasasebenza kasena kwamandla ngaloko kufanele aphathwe nguwe. Kufanele manje kube uyena ozogcina umthetho wakho ngoba akasasebenzi sondle wangu. Isitha singena enhlizweni yensizwa, insizwa ithi noma isebenza kahle, kodwa manje mase kufanele ukuthi
ibese iyaba yabela abayikhulisa abayizala bese sithi sitha engane bayahola engane umama uyahola kunani mangingamnika imali ngoba le mali ngimanginikeza yona uzodla nalengane zabo dadewethu sekufike isitha safike savundla enhlizweni yakho ayikho into encomekayo oyophinde uyenze uma isitha sesihleli kuwe sikwenzisa into exabaniswa noNkulunkulu yonke imihla yokuphila kwakho ngaloko bangcwele iyithe ingilozi niboyifunda ihlabelelo zikaShembe lesi sihlabelelo siyakuchazela ukuthi uma ngabe uzazi izindlela zomkhulu wakho uma usibona isitha ukuthi siyangqongqoza enhlizweni yakho sifuna ukuzokweba ukukhola kwakho sifuna ukuzokweba ifa lakho enhlizweni yakho olabelwe uNkulunkulu usaphila ubese uyahlabelela uthi Musa ukungilibazisa wesitha sami mawuJehova angibiza angisuke ngimlandele amen ithi ke bantwana basekuphakameni konke uShembe akushilo kithi akukho bantwana basekuphakameni okusolekayo nongeke ukuthole eBhayibhelini sazi ngamaNazaretha siqhuka zona lengubo ezimhlophe kodwa isitha safika sawayeka wonke amabandla aholwa ngabamhlophe saqoka leli bandla sagadla ngezibonakaliso ngangikhona ngomunye unyaka bantwana basephakameni abantu abanakaze bahlala emhlanganweni abawazi lomhlolo kwakumJulayi wathi ma kuvala umhlangano kwathiwa abantu bangahambi bonke ngoba ufike omunye umama ofika nesibonakaliso lo mama lo uzosho ukuthi ubaba mkhulu nenkosi langa kanye nenyanga izulu babushiwe usho isangoma siya lapha ebuhleni ababe khona kulowo mhlangano lo mangingasawukhumbuli kahle unyaka kodwa sasala kodwa asalelanga thina ebaseGoli asalelanga lenkulumo sasiyesalela ukuthi sikwazi ukuvalelisa kahle kubaba ngoba kusuke kungangeneki ngesonto nangesabatha sasingahambi ngesonto sasihambe phakathi neviki kodwa ke kwathiwa abantu abangihambi bonke babe khona abefundisi nabavangeli nabashumayeli nabakhokheli bekhona nabaphathi bensizwa akekho umuntu owakhumbula nowazazi izindlela zomkhulu wakhe ngoba ngisho inhlalisothi ngazazi kodwa ayikwazi ukunyakaza ngoba ibheke lapha phambili ithi ngiloze ngidabuke uma ngibona izinto zonakala abafundisi bakhona nabavangeli nabashumayeli nabakhokheli uthi zonakala phambi kwamakhosi kodwa uShembe wathi siyovikelwa ngamakhosi anamandla
uthi kodwa lamakhosi anamandla awasabi nawamandla okulwela ukuba gcina umthetho kaNkuluNkulu, asanamandla ukuthi kwenziwe izinto uShembe athi singazenzi ngoba uJehova ngayifuni. Awasekho amakhosi anamandla. Zangena izangoma bangcwele ngoba kwamukelwe sodwa siza lapha silethe isibonakaliso. Kwakungumhlolo okwakufanele ukuthi uhetshezwe, sitshela ukuthi ugcine namhlanje ukuthi uze la. Awudingeki la ebandleni likaNkuluNkulu. Ngithi-ke bantwana basePhakameni, ngiqonde othandweni, ngiqonde lapha ekuthandweni uNkulunkulu, ukuthi ngaleso sikhathi izangoma sezinodumo lokukwazi ukuphrofitha uShembe. Waphela umthetho kaNkuluNkulu, saqala manje salandela izibonakaliso, saqala manje saphila phansi kwezibonakaliso, angekho kuzayo, angekho ivalayo. Kwalandela inqwaba nayo eyayiza izokusho njengoba namuhla isekhona. Babonile abantu eminyakeni edlule eseduze nje lapho kwakwenziwe khona umcimbi kuthiwa manje ubaba mkhulu umama wakhe akaxhoyiswana. Konke lokho mawukulandela kuqhamuka kulezi zangoma. Lezi zangoma esezinkulu ngisho kuShembe engeke asabona lutho, kufanele kubone lezi zangoma. Sahlala siwalindile amakhosi anamandla bekwathiwa siyovikelwa ngawo. Azazivikela amakhosi awamvikelanga, awuvikelanga umthetho kaNkuluNkulu. Ngibonile nje kwenye indawo kuxakaziswa omunye ubaba sebathi namuhla izangoma ayidingeki la, kodwa sathi masisho kwathiwa leli bandla ibandla lesintu, kwathiwa sesishintsha umthetho. Ukhona ubaba ongathi ushayiwe ngoba bazama ukuzenza thina, kodwa abasoze baba yithi. Futhi angiboni ukuthi lo yababa ushawelani, ngoba uma ibandla lisenenkolo yokuhlaba isilwane licele kubantu abangasekho, isangoma sishawelane ngoba yinkolo yaso leyana. Yinkolo yezangoma, yingakho zaya ngoba yinkolo yaso. Kufana nani bangcwele? Kufana nokuthi uShembe wayesitshelile ukuthi uNkulunkulu ufunani kithi, washo ukuthi kufanele ukuthi sigcine isabatha, wasitshela sigcine umthetho kaNkulunkulu. Kodwa kwahamba kwasekuthiwa ngeke uthathwe njengomuntu ogcina umthetho kaNkulunkulu uma ngabe ungasifakeli isidwaba mawumama. Kwathiwa angeke ubone umuso wezulu uma ungatifakeli ibheshu. Lasuswa ivangeli lapho uShembe ayekadalibeke khona athi asizazi izindlela zomkhululu wethu. Kwathiwa asazi izindlela zamadlozi, kwathiwa masizazi izindlela zobaba mkhulu. Kwathi mase kunjalo bantwana basePhakameni, kwaze kuyaqala ke lokunyamfuka lokugcwala kwabantu. Esinye uNkulunkulu wayiqinisa abantu basePhakameni.
saqala safika sakha idokodo saba isangoma nje besingezi nasesontweni kodwa egcaweni endala ngalinzansi sasithi masiya emgidini sasina egcaweni endala lapha nje eduzane kwaphela sinakhona isangoma sasinodeda ngendlala wedokodo amaNazaretha angenayo indawo yokuhlala singasilu iNazaretha sihleli nje lapha nasiyisangoma ngelinye ilanga ngesabatha sasibona singena sebesimbese ingubo emhlophe sabona isangoma ukuthi asitholi lutho ngokuhlala lapha edokodweni sase siyongena ethempelini lapho esizobathola khona sathi masathukile ukuthi lo mama ngoba uyisangoma wabe esedonswa ngabashumayeli bechobozela phambi kwakhe kwathi wamhlonipheni unabantu abadala waze wayohlala eduze kwabakhokheli ngoba lo mama kuthiwa unabantu abadala seke yangimangaza ukuthi ushayelana nomunye nabantu abadala ushayelana omunye naye nabantu abadala ngithi ke abantwana basekuphakameni namhlanje ngicela ukuthi sidlule lapha emazweni sizwe bangcwela ngoba mase ngikhuluma ngishembe ufika lapho abantwana basekuphakameni ngabe ngisafika lapha encwadini kanti siyadinga ukuthi wonke umuntu okhona lapha endlini azi ukuthi lebandla isekelo zalo seBhayibhelini sizofunda kuJobe 11 siqale evesini ka13 sigcina ku16 wayengakathole ifunda ifundeka kanje uma ulungisa inhliziyo yakho welulele izandla zakho kuye uma udedisile kude ukona osesandleni sakho ungahlalisi ububi ematendeni akho khona uyawuphakamisa ubuso bakho ungenamahloni uqine ungesabi ngokuba uyawukhohlwa ukuhlupheka kwakho ukukhumbule kunjengamanzi adlulileyo lawa mazwi abantwana basekuphakameni asifundisa ukuthi inhliziyo izinto zonke uma ngabe ulungise yona ubungcwele kuyohlala kuwe Amen. njengoba sizwa lapha kukhulunywa ngokuba sidedise kude ukona ngoba nangezandla zethu siyona njengoba kuthiwa singahlalisi ububi ematendeni ethu kukhulunywa abantwana sekuphakameni ukuthi uma ngabe sesikudedisile kubi siyawuphakamisa ubuso bethu singenamahloni awukwazi ukuba namahloni uma ngabe ukude nokona awukwazi ukuyithola unamahloni phambi kwabantu uma ngabe wazi ukuthi umthetho kaNkuluNkulu ugcwele inhliziyo yakho nezandla zakho azinabo ububi nasetendeni lakho abukho ububi namanje njengoba amatende amile
silindile akutholakala ububi etendeni lakho, akutholakala ukukhuluma okungafanele etendeni lakho, akutholakali amaqhubu kuwe wena usetendeni, akutholakali umona kuwe ngoba usetendeni ulindele ukuba uNkulunkulu uma efika akwazi ukungena ajabule uma efika lapho ukhona, ngoba akawutholanga umona, akakutholanga ubuthakathi, akazanga athole ububi kuwe. Uma ngabe wenza kahle uyaqina, awutebezeli ngoba usuke wazi ukuthi uqiniswa ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Kungako inkosi uHezekiya angabanga nawo amahloni okubuza kuNkulunkulu ukuthi Nkosi ngihambile emva kwakho, ngezile ubuhle ebusweni bakho, kungani namuhla ungidela? Ngoba wayazi ukuthi uma uJehova eza kuye uzamfica kunjalo. Wabuka uJehova wabona ukuthi uHezekiya uqinisile, waphinda wathumela wayomandisela eminye imihla ngoba wathola ukuthi wayekhuluma iqiniso. Nobani ngeke abe namahloni okubuza uma ngabazi ukuthi ugcinile umthetho kaNkulunkulu, wazi cwencwa kuzo zonke izinto uNkulunkulu angazifuni. Izandla zakhe uzigcinele ukuthi zibe ngezokusebenza nokuthi zabelane nabanye abantu, akazigcinelanga ukuba ziqoqe imithi yokuthakatha abanye abantu, akazigcinelanga ukuthi antshontshe izinto zabanye abantu, kodwa uzigcinele ukuthi asebenze njengoba esho uShembethi emva kwalomthandazo, thabatha igeja ulime uzophila ngalo. Umuntu ke wonke uhlala eninga ukuthi njengoba sekusile yini into engayenza ukuze abantwana bami baphile kahle, ngibashele imfundo enhle ukuthi babone kimi ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshenzwe. Ngithi ke abantwana basekuphakameni, uma ngabe isitha sesifikile sihlala enhlizweni, futhi noma umzali ekunikeza into, isitha sikwenza ukhala uthi mina nginika okuncane kodwa uba nomnikeza okukhulu. Sekufike isitha, uma uyingane ekhaya awubali ukuthi ubani unikweni. Uma umzali ekunikeza into ukhangeza ngazo zombili ubonge uhambe, awubuki ukuthi umnike nomunye ngoba suke kupha. Kodwa uma ke kufike isitha sethi kulona omunye unikeza okukhulu, wena yini unikeza okuncane. Isitha sikufundisa ukuthi ube nembuzo, ubuza abazali bakho. Ngibuyela lapha yana ekusebenzeni ukuthi abazali bayakhula na, baba yinsizwa, badlule babe ngobaba nje abahloniphekile, bedlule bakhule ukuthi bangasikwazi ukusebenza, bangasebenzi. Bese kuthi wena ndodana kufanele ukuthi ubabheke ungakashadi noma usushadile. Kodwa abantwana basekuphakameni, uma isitha sesihlele enhlizweni yomntanakho, senza ukuthi umntanakho akubone uyise, bese umntwana yakuphatha ngoba naku uyena usethenga kuhle ekhaya, abese uyakhohlwa ukuthi umzali wakhe, abese uyathethisa abazali bakhe athi ukuthi kuphele kanjani, ngaphandle kokubala ukuthi yena njengoba namuhla esisebenza usuka esikhathini esingakanani ekholiswa yilabo bantu.
mayeqhamuka efike ekhaya abazali bafinyele noma bebenabile kuyobukwa ukuthi yini into azafika ayithethele thethisa abazali bakho ngoba manje sebundliwa nguwe engathi uyabasukela awuzubuza ukuthi uzube ngaka wena wawukhuliswa ngibani. Ngithike abantwana basePhakameni uthando olasithanda kwathi uma ngabe lempi zangoma ifika kanti inkosi la ngiyabuka siyambonga akekho umuntu lapha ongambonga uBabilanga Amen. ngokuba asikhiphe ekhulukuthu. Amen. Lapho engabe yithi laba esikhonzane sangoma njengoba abantwana basePhakameni echaza lo yamnumzane ethi wathwasiswa umkhokheli uMangcobo uthi wathwasiswa umkhokheli kodwa lo mkhokheli angizwanga ukuthi yena ushayiwe yini. Ngiyambonga uBabilanga ngokusikhipha kwakhe lapha. Amen. Namuhla ngisho abantwana bethu sebayamaza uNkulunkulu. Amen. Namuhla ngisho izingane zethu seziyamaza uShembe. Amen. Abantwana bonke bakeli bandla bayazi ukuthi uma ukhuluma ngoShembe usho ubaba mkhulu. Amen. Ngoba siyabafundisa ngoba inkosi lana khona lapho eshumayela khona echaza kahle ukuthi uShembe ngibaba omkhulu. Amen. Sidinga ukuthi noma ngabe sesihambile emhlabeni ingane zazi ukuthi mazithi sishembe zishobani. Amen. Ingane zalapha ziyazi ukuthi kushiwo kumprofeti. Amen. Ngisho zingamazi kodwa ziyamazi manje ngoba zatshelwa ukuthi nase sithombeni njengoba ngunango umprofeti. Amen. Ngithi ke abantu basePhakameni siyambonga uNkulunkulu wasePhakameni. Namhla sinomhlangano ohlelekile. Abantu abahleli lapha emhlanganweni bayazi ukuthi bahlalele uNkulunkulu. Amen. Abahleli ngezwi lesangoma. Amen. Abantu bayazi namuhla ukuthi uma behluphekile kufanele babikele uJehova. Amen. Uma futhi bebuza kufanele babonge kuJehova. Amen. Namuhla abantu bayazi ukuthi uma ufuna ukuyongena ezulwini ufanele ukuthi uhambe kanjani. Ngithi bantwana basePhakameni siyajabula ukuthi lezo mbuzi ezazizohlatshwa yithi zaphumula mangabe zabaleka. Amen. Nalezo nkomo ezazizohlatshwa yithi sihlaba ngezwi lesangoma. Bantwana basePhakameni uthi ufika ubizwe ngishembe usuke emazweni akini ulahle ibandla sonta kulo ngoba esefikile uthi uyafika umukelwe izangoma uthi uyakhuluma ukuthi uShembe uthe kuthiwe cha ukuthi awulwazi ulimi lasezulwini ubesho ukuthi ke njengoba usunjena nje ubesho ukuthi kufanele uphinde uthenge uyothenga nje noma intondolo ubike ucele ugezwe ihlomkhulu qala angazi ukuthi bafanele bagezwe ngumuntu abageze kanjani abantu abangasekho. Saphumula abantwana basePhakameni. Amen. Namhlanje wonke umuntu uyazi ukuthi uma ufuna ukubona baba mkhulu kufanele uhambe kanjani ngoba siyadinga ukumbona noma ngabe kuthiwani siyadinga ukuthi emasangweni masifika simbone Shembe okuyena owasifundisa ukukhonza uJehova. Amen. Ufikile
ufikile ulandelwa yisizwe ufikile sizweni ufikile ulandelwa yisizwe ufikile babazani wemadoda babazani sizwe lonke ye babazani wemadoda ye babazani Sekuphakameni kodwa wamazwi uJehova enginike wona ukuba ngiwethule emkhandlweni wakhe inkosi kusengizwini. Siyawabonga amazwi omfundisikazi inkosi Mbusisi. Ngiyanikhumbuza ukuthi namhla usolukhulu kithi ngoba usuku besidlo. Sake saba nesidlo la kodwa asahamba ngakho. Ngiyosiyase iyasinqamula ithi we are still not fit ukuthi samukele isidlo. Isidlo-ke into enkulu kunayo yonke into ngase uyicabangile bandla. Kwamanye amabandla isidlo sasithi sihleli esikoleni. Kufika umfundisi emukelisa ingane isidlo. Khona emini nje kusonto bese kumukelisa isidlo. Sonke sasithanda isidlo angaze kodwa nangisidle. Kodwa nje yonke into enethu yayisidle esithanda ngoba sizophuza utshwala. Kodwa-ke isidlo salapha okuqala isidlo asidliwa emini. Sidliwa sekushonelanga. Isidlo sinemithetho eminingi ngaphezu kwemithetho yonke esiphilisayo. Uma uzodla isidlo awudli. Uma uzodla isidlo kufanele nje ngayo yonke indlela ingqondo yakho yonke uyibeke eNkulunkulu. Ngikholwa ukuthi njengoba ingilosi sibuyisile isidlo
lokho kusho ukuthi sesingabantu abazamayo ukuba ngcwele. Angisho ukuthi singcwele kodwa siyazama ukuthi sibe ngcwele. Sizovala ngehlabelelo 119. Inkosi besephamwa bona. Hina siya tanda luna Agitina siam tanda luna isihlangu sethu isihlangu sethu wena uyamdinga lona kuphela kwakhe kuphela kwakhe alikho kuphela igama likaThixo esingasinda kuphela igama lakho
Kuphela igama likaThixo esingavika kuphela igama likaThixo esingavika asinazo kuphela igama